Ekusewubalo umzochiliza uNkulunkulu akusize uthole inkampani engcono ngoba lo Rayshile udoti amasimba la unkabeyameso abo le comment yakho konke amasimba ubhubhudla amasimba nje ningixolela kungena umuntu okhonza ukuthonga yabo kodwa like bro akwazi ukugxeka indlela engiphanda ngayo manje uyagxeka indlela engiphanda ngayo manje yabo wena wathola lapho hleli khona uhlala emjondolo mhlawumbe wondli wonyoko awona nje mhlawumbe izinto eziningi uyenzela yabo mina ngihlala kumuzi ongeke uhlale ngisho kuwona wena yabo ngizime ngiphefumule umoya fresh my bro ngihlala endleleni ne-tiles mengivula angivula umnyango ngiyaslida ngasazi letting door ngiyaslida nkabe yami yabo ngihamba e-tilesini ngizime ngibheka phezulu ngibona u-ceiling board yabo so lo dodo okhulumayo nje wena amasimba wodwa lawo amasimba wodwa nkabe angazi ukuthi uyobuye uye nini endaweni yamasipala uthole i-Wi-Fi yamahhala ngoba nedatha nje ngathi awunalo yakhombisa le comment ukuthi phuma umuntu ongasile kahle ekhanda yabo and futhi yabona wena wokuqala la ku TikTok wami pho ucomment into udodi nje ucomment amasimba kanje nawe futhi yabo wena wokuqala nkabe yami cha wamasimba umuntu angifuna ukufihlela nkabe yami wamasimba umuntu ngcono ubuya ngibone wena ngikuboni kube ngiyakwazi nkabe yami la bese yohlangana khona bengelimile utshani and futhi ayigweme le comment le udelete nkabe ngikuphuthuma ngoba ungasuduka ngendlela ongayiqondi yabo so nje angisho okuningi kodwa sicela ngizokuthi uma uqala ukungena kuleli khasi lethu noma kule channel yethu ewunqa phambili chofa subscribe button kumgosi channel engenza kwethu-ke i-security lishiye elingalazi noma iphoyisa lishiye elingalazi kowesilisa noma komlandeli olulandelayo noma umuntu obone ey'nkundleni zokuxhumana likhuluma nje lizifakela umfaniswane wama-security. Hhayi-ke aliyithandanga-ke inkulumo ebinokumthandazisa nokumbongisa ukuthi engathi uNkulunkulu engakusiza uthole inkampani engcono ngoba le nkampani akuyona udoti lavele lashiye lingalazi-ke i-security. Uthini umbono wakho? Mina nawe sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Sikhumbule ngenza ukuthi khona abantu ongakaze nje baye esontweni nokuthi ukusonta kuyini. Ngicathi lo muntu othi uNkulunkulu akusize uyam-understand uNkulunkulu kangcono uthi uNkulunkulu uyasiza. Le nsizwa nje iyadlova ayimuzwa nokuthi uthini ikhuluma umathanda. So ngiyacela ukuthi sifundisane laphaya kwi-comment section ukuthi cha kahle kahle lo muntu ubengamlwisini noma ubemlwisa noma bekhuluma kabi noma bekhuluma kahle. Angifuni ukuthatha uhlangothi mina nje okwami ukulalela kuma-comment section ukuthi nina nithini njengoba inje mina ngiyibeke ey'thebeni zenu njengabalandeli bomgosi. Danko.